Ukuthula makube nabahlali, siyabingelela makube kuhle makube mhlophe makhanye kwayihlabathi izolwandle. Kuphinda phi lapha ekufikelela khona le video makube Khosi makube hele. Bantwana bekhehla sikhona eSwazini. Sikhona nje eSwazini, siyaqhubeka nomsebenzi kahle kakhulu. Siyabonga kubo bonke abafikile, sithemba ukuthi into zabo zizoqhaqheka kuzolunga. Kuzokhanya kube mhlophe. Saturday sizobe sine cleansing esizobe siyenza la mangaphane kuukuthi into zakho zivalekile, zibophekile, awazi ukuthi konakala kuphi noma kwenzekalani. Sizobe sinalo cleansing ke, kunamakhubalo esizobe siwahlanganisile, azobe ekhona esetshenziswa, namanzi asetshenziswa kakhulu, namanzi omfula noma namanzi empophoma. Sizophuma ke sihambe siyathola lo manzi ngokosiko lakhona noma ngokwendlela yakhona, sibe sesiyabuya ke sihlanganisa lo muthi, sidedela abantu kwi cleansing, kwibhafu ukuthi bakwazi ukuthi bageze into zabo ziqaqeke, bakwazi ukuthi baphile abagula emzimbeni, ngoba kwesinye isikhathi awuguli nje ngoba naku ukuthi uyagula, kodwa kunezinto ezisemzimbeni wakho ekuyizona ezigcina sezikudalela izifo ezithile, bese ke phela uyathatha uyiswe emshinini yabelungu, imshini yabelungu bese iyakutshela ukuthi hayi sifo segazini sakho thina sibona ukuthi ilokhu, kanti akusikona lokho. Izinto nje ezidinga ukuthi zilungiswe ngendlela yokulashwa noma yokulapheka ngokwamakhambi, then emveni kwaloko bese uyaphila, bese into zakho ziyalunga. Omunye kumanje uyacabanga ukuthi kodwa Nkosi yami, uma ngasane uma ngingathola nje okuyisithwalo mhlawumbe izinkinga zami zingalunga. Omunye uyacabanga ukuthi uma ngasane kube ukuthi nje mhlawumbe ngiyavuka namhlanje ngiyobamba inkunzi ngenza ukuthi nokuthi izinkinga zami enginazo zingalunga. Sizele yona lonto ukuthi cha, ungabe sacabanga izinto eziningi. Sizokulungisela isimo sakho ukuthi isimo sakho silunga, ngoba impilo kwesinye isikhathi iyakuthatha ikubeke ka left kanti wena bekufanele ukuthi uka right. So kubalulekile ukuthi ube khona, ube ingxenye yale cleansing esizobe siyenza, lapho khona sizobe sihlambulula khona abantu, sibanikeza izinto zokuthi bakwazi ukuthi bavulekelwe inhlanhla empilweni yabo, ngoba inhlanhla abafowethu iyahlanjulula, inhlanhla iyahlangatshezwa. Kunomuntu ozokutshela ukuthi yazi mkhulu, ngazalwa ngembethe, izinto zami ngikhula nje ekukhuleni kwami bezizinhle, namantombazane ebekade ngithanda bengade ngithi mangikhuluma ngibeke libe linye, kodwa namhlanje ngishaya edwaleni. So sizolungisa leyo nto. Kunento engizokunikeza yona ekuthiwa i-tongue activation, lapho khona sizobe si-activate ulimi lakho, ukuthi into oyikhulumayo mayibe nesigqi, into oyikhulumayo mayizwakale. Lokho kukusiza kuphi na? Avela sikwenzela into yomlomo omnandi, cha, sikwenzela ukuthi into oyikhulumayo mayizwakale, senzela ukuthi uma uhamba uyonqonqoza eminyango wokuthi ukwazi ukuthi uphile bakuzwe, uma ukhuluma nabantu uhlanganisa ama deals bakuzwe, yabona. So avela senzela ukuthi la qonywa intombi iqonywa amadoda, cha, sekwenzela into la ukuthi ukwazi ukuthi uphile, ngoba ngale kokuqonywa kudingakala imali, ngoba uma kuthi imali awunayo uzoqonywa, then bese uyakhulelisa, then bese kwenzakala lokhu nalokhu. Lezi zinto ezidinga imali. So ingakho kubalekile ukuthi thina sikuhlanze wena umzimba wakho, ukwazi ukuthi uphile, ukwazi ukuthi uhambe uyohlanganisa impilo, ukwazi ukuthi ihlangane impilo bese iyaqhubeka, kube sekuyakhanya ke. Siyabonga.